lonke kushuthi uNkulunkulu okhombile ukuthi ngoba into engaziwe kuhlabelele kodwa siyandule kuhlabelele sihlaliswe ukuthi besihlabelele ngizosho nje babundlela kune elithi ngokuba siyazi uma idokodo lidilile ngijabulela nje ukuthi babundlela ukufa bona kujwayelekile but isamba sazi ukuthi ngelinye ilanga inyama izowa kodwa kuwa inyama umuntu ongaphakathi wona uyaphila ngicela ukuthi uhlale ududuze kungabe usabheka inyama ngoba inyama ebuyele emhlabathini kodwa umoya kaMama wena uyaphila ngizosho nje bamdlela ukuthi duduzeka makuhamba ihloko zethu kuba buhlungu yiko nathi singalalanga ngoba siyazi ukuthi ngelinye inyama yona inyama iyaphocana ungahlala ungambingeleli omunye umuntu kodwa inyama yona izophoca fanele kuphile umuntu ongaphakathi singabe sisabhekana nenyama ukuthi inyama yenzani ngoba kahle kahle inyama yona iyaphocana ngizosho nje ukuthi hlala ethembeni elinguJesu Kristu babundlela uye umqalisi nomphelelisi wempilo zethu Ngibingelele ibandla likaNkulunkulu azisuzela yena ngegazi amen amen ngibingelele umndeni wakaNdlela egameni likaJesu amen nami ngiyawazi umndeni amen bazalwane amen ubabundlela ngiyamazi kakhulu ayibonge inkosi nami ngihamba emagameni abazalwane ukuthi ke ubabundlela ongumthandazi lwasifundisa ukuthandaza babundlela wangilanda emkhukhwini eOrlando sasemkhukhwini lapha ekhaya sasikhonzela khona wafika ubabundlela ngoSeptember baba Nkosi yethu wasilanda sikhiphe emkhukhwini amen inkosi wayosifaka eklasini amen wasifundisa ubabundlela bazalwane babuhadebe nabo magwala nabayophe magwala ayifaki induku phansi amen bazalwane amen bazalwane khona ngizokusho ngicela nje ngingaphatheki abafundisi ngingaphatheki kahle ubabundlela wasifundisa thina kithi engakuthatha nengakuthanda ubabundlela wayesikhuza athi nakasigcoba athi yabona naso ufaka ukhololo ungumfundisi ungafaki ikhololo ngeteki ayibonga inkosi wathi angifuni bantu abami nifaka ukhololo ngeteki ulifaka iteki nekhololo asikisi nisho into asifundisa yona abeyogqoka amateki adurayo kakhulu uyagqoka amateki adura kakhulu kodwa besikhuza ukuthi ungafaki ikhololo ngeteki namateki nekhololo namateki but noma ngabushaya night noma ngabushaya liphi inhloko yeteki kodwa ungaqoki ngokhololo akuhambisani sakufunda ke lokho up until today sifaka icathulo nekhololo akho awukho nomoya ayibonga inkosi nami ngizosho baba wami ukuthi izinto ngangifuna ukuzisho ngikubonge ngazo empilweni yami ukuthi kukhona izinto owangehlukanisela zona alibonga ivangeli ukuhlukana kobusonto akusho lutho bazalwane ubabundlela njengoba sahlukana ngobusonto akathi la ngangibona bopha icathulo noma shintshe ebusweni kodwa yangibingelele athi wena umntanami wena ayibonga inkosi amen ngoba ukushintsha isonto akusho ukuthi bafundisi sekuxatshene akuxatshene amen ayibonga inkosi akubingelelwane siyabonga uNkulunkulu asisho sithi baba uNkomo wangisiza yana la noma ngingasaphethe uwe kodwa khona wangisiza kuwe ngoba wakwasho umuntu baba nginika ngothi ngoba sika sonke sehlukene ngithi nomuntu uphumelele nomuntu uphumelele nomuntu uphumelele umsunguli nje wesonto akasekho alibonga ivangeli ngoba namanje nje kuyagudu yokwehlikwana sonto nje phethe incwadi lana ekseni seyaletha incwadi baba ngicela ningidlulisele le ncwadi wayeza ubabundlela nakazomhlola lapha ubone ukuthi hayi makwabo uhambela phezulu ayibonga inkosi yabuza
kahle egezini uyabona ukuthi ayikho ibhare engasondela. Ayibonge inkosi. So manje izinto lezi esizibongako abethina abafuna ukuzivalela kahle edining room kwabundlela ebese sikhipha ismile lo mama loya athi baba bayekele abantwana bayekele athi hayi mama kaMatha abafuna balalele lapho kufanele balalele lapho asibambe ifoni nawo sibanjiwe lapha Nkosi. Sesiyabonga njengoba bathi agoba umsengo udliwe imbuzi. Siyabonga babundlela izinto sazivele zona empilweni yethu zibe zinhle kakhulu. Ubaba uNdlela abekhomba yena Magoso. Njoba nawe usikhomba wena. Athi mina ngakahlukani nokufafa nonkosikazi wami. Ngizomthanda kuze bese kupheleni. Amen. Izinto asifundisa zona lezo. Awusihleli namakhosikazi wethu. Sihleli nakumazwane. Siyazi sihleli nathi sithi awu longamla kona ukufa. Ayibonge inkosi. Athi umlahla umfazi njengamafinyilo walahle estradini. Kusho ubaba uNdlela. Athi ungamlahla unkosikazi impilo. Njengoba wabona umuntu alahla amafinyilo emgwaqweni. Akalahlwa unkosikazi. Abekunaka sathi akalahlwa unkosikazi. Ayibonge inkosi. Ngoba lapha eganweni nalapha ekuthatheni kuyabekezelelwana. Akunabhongoza lapha ekushadeni. Ayibonge na ufuna uba indoda bazokushiya. Imidoda la ekhaya uyahamba unkosikazi. Ayibonge ivangeli. Kuyaboniswana. Ayibonge inkosi. Uma ulahla unkosikazi ebehlulile uzoliphatha kanjani ibandla kaNkulunkulu abantu umqondo engake yahlukene uhlula umuntu oyedwa. Ayibonge ivangeli. Wesikhuzu baba uNdlela athi lo wena thathile ayishaya isindiya sanede eThekwini athi wena thathile sisathathile baba uNdlela sifundile kini namanje sisemile la baba Magoso sifundile kini namanje sisemile la futhi ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi angisize ngingahlukani. Nayo amakhulu nihlome izikhali ukuze nizomelana namaqhinga kaSathane. Akuhlonywa impi seyikhona kodwa kuhlonywa impi iseza wazi ukuthi nayifika impi usuhlomile. Ayibonge ivangeli. Asikuhlomeleni ukufa mhlanga sazi ukuthi ke ngoba like lasho iBhayibheli lathi abaphilayo bayazi ukuthi bazofa kodwa abafile abasazi lutho. Asikuhlomeleni ukufa singakhali sidabuke njengabanye abangenalo ithemba. Inkosi omsibusise. Ngicela kakhulu nami. Amen. Baba uNkulunkulu ngizolipha babundle. Ngibeleni bandla lonke lamalanga. Amen. uNkulunkulu alenze kahle lonke. Nami bazalwana akuningi ngizokusho. Kodwa ilamazwi athi ukufa kuyisitha. Amen. Yekuthi bafika akufiki kube kuhle endenini akufiki futhi kube kuhle nasebandleni kodwa akhona amazwi ake alotshwa uMlungu athi ningakhathazeki ngalutho kodwa ningakholwa njengoba abazalwane bekhulumile ngokukholwa kuyinto enkulu ukukholwa ikakhulukazi ukukholwa yiNkosi uJesu. Masikholwa yiNkosi uJesu umlobi uwe wathi sihamba ngesibili sikwazi lokho ukuthi uma ngabe ikhaya lethu lisesemzindeni sahlukene nekhaya sefosini. Amen. Nomlobi le ndaba uyiloba ngoba azi ukuthi umzimba lo sikuwona siyawuthanda kodwa uzodlula wona kodwa athi sihamba ngesibili zikhathi zonke
uma umlobe ethi kuhanjwa ngesibindi abuye athi futhi izikhathi zonke usho ukuthi noma kufika siphi isikhathi sihamba sinesibindi sokuthi noma sihlukana ngaleli khaya kodwa sihlose kakhulu ukuba sibe ngabathandekayo enkosini. Amen. Ngoba iqiniso yilele lithi bakhona abantu abaphila kulomzimba, bakhona abantu abangasaphili kulomzimba. Uma umlobi ethi sihamba ngesibindi sikwazi ngoba umuntu ohamba ngesibindi azi ukuthi lo mzimba akuwo umzimba wesikhashana. Uyazi ukuthi lo muntu usho ukuthi noma ephila kulomzimba wesikhashana uyazi ukuthi mayephuma uyazi. Ingakho izwi lithi uma ngabe lo mzimba oyidokodo udilizwa sinesakhiwo. Lokho kuchaza ukuthi abaziyo ukuthi lo mzimba uzodilizwa balinda isikhathi lapho masokuthiwa umzimba uyadilizwa bese bayaphuma kuwo. Umzimba ungadilizwa na ungaphakathi ngoba zikhona izinto ezizokuwela. Ngoba umuntu umzimba noma ithende noma isakhiwo sesikhashana noma umkhukhu uma udilizwa wena ungaphumanga ngaphakathi zikhona izinto ezizokuwela. Izinto ezizokwela yilezi ezithi isono ozosenza noma esisemzimbeni sizokwenza ukuthi noma sizolidiliza lesi sakhiwo ungazi wena ukuthi uzophuma imphi. Noma sesithi sifuna ngehlahla utholakala ngoba kahle kahle umzimba lo udilizwe wena wangalalela futhi wangahlela ukuthi mhlazane nomzimba udilizwa wena uhleli kuyakuphi. Ingakho umlobi athi noma ikhaya lethu semzimbeni noma ngabe sedlulene nayo kodwa sihlose kakhulu siba ngabathandekayo. Kodwa sisho nje amazwi alutshile asishona izimo. Ubaba wami bona ngiyathi ngisalama ukuthi ubaba wami angazi umuntu ngiyabazwa abanye bathi ubaba wami ngiyabaza ukuthi ubaba uvela ukuthi umama wakho njalo ngitshela ngomama mama wakho ekhaya mfana ngazi ngasekho umama wami ngizobe sela ngisazi nayo beka usese ubaba wami na. Kodwa yilawa mazwi engifuna uwasho ukuthi ubaba lokho bekakhombisa kakhulu ukumthanda umama. Yingakho besithi masinaye njalo umama wakho mfana ekhaya umama wakho mfana. Kodwa yilawa mazwi baba wethu esithi kahle kahle uma sikholwa inkosi uJesu sihlose kuba sibe ngabathandekayo kuNkulunkulu. Noma ngabe siphumile emzimbeni noma ngabe sikuwumzimba. Ngoba uNkulunkulu ke wathi uma angifuna ukukhuluma kulo. Uke wathi uNkulunkulu asidale abantu ngomfanekiso wethu. Bese lithi abadala besilisa ngabesifazana. Bese maliqhubeka ku chapter 2 lithi izwi kaNkulunkulu wasebumba umhlabathi. Amen. Ngoba umuntu kahle kahle ufana noThixo. Uma uNkulunkulu ethi asidale abantu bafane nathi. Wayechaza ukuthi uNkulunkulu njebe ngumoya nomuntu ngumoya wase ebumba umhlabathi efaka lo mphefumulo noma lo moya kulomhlabathi. Amen. Bese saba semzimbeni lo wesikhashana ngathi bazalwane. Amen. Bese lithi izwi uma uJesu eza emhlabeni wahlanganisa igazi nenyama kuzamnqobe lo namandla ongusathana. Wafanele ukuthi uJesu mayeze emhlabeni afane nathi. Bese lithi izwi namhlazane ebuya uzojika ke yithi siyofana naye ngoba uyobuya ngomunye umzimba. Lele lithi izwi ikhaya lethu alikho lapha lisezulwini lapho eyothi bayebuya uJesu abuye neminye imizimba ayibasaba abuye neminye imizimba bese siyafaniswa noJesu ngoba uJesu angeke kwenzeke singafani naye. Amen. Yabonga bazalwane.